U-Absalom Zungu uvuka indlobane namhlanje enkantolo kanti uyagcizelela ukuthi akuyena ocikisa istatimende okukhulunywa ngaso. Angangitshela ngendingilisi sikishami sikishami. Ayibhalwa kanje. Don't show me that act. Abantu bakhuluma isiko. Ayibhalwa kanje sikishaya. No, that is not my signature. This is not how. Ayibhalwa kanje. This is not how you. Shayela ke le mine lapha bengisebenza khona ifuthi. You can go to the mines where I used to work, and this is not how my signature is. Ibhaliwe lento ebhalwe la. What is written there is written there. Oh, senze ingane ngempela. uZungu uthi umsola wokuqala uMoses Biya kanye nomsola wesibili uBongani Ntanzi akabazeli lutho olubi kanti wagcina ukubabona emakhaya ngonyaka wa2019 ngesikhathi egcagcisa umshana wakhe. Angenzi lona iphutha konya ngakhuluma nje. Ekhaya konya ngibone ekhaya. If I'm not making a mistake, I would say that I last saw him at the homelands. Ngoba phela ngangirecord lutho ukuthi mangibona ngiyarecord ukuthi ngimbonile noma ngiyakrema. Icala liyaqhubeka.